Bafethu ke ngibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili iradio Inkeza. Mina igama lami nguMfezane Ntuthu ngakhuma lobathila sibona amagomede. Mangabe usemusha ke ngizophinda ngicela shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bese ngilandela ku-Facebook @radio Inkeza. Ngaza kwethu ke umculo amaskandi umthandeni igcoka lelisha onengoma eshisikho kulamalanga ethi igutsha hambisana nentokazi. Uma usegonyulukile ke ukuthi laphana mangabe ungumculi okanye laphana ku YouTube ama-video ama-views laphana ayathengwa ke laphana kusake emuva etrenda enkundleni zokuxhumana la khona kade ekhuluma leyo nkulumo ukuthi ama-views uyakhetha ukuthi laphana ke ufuna ukushaya imiliyoni okanye ufuna ukuthenga kangakanani ngemali engakanani ekungakafiki isikhathi esingakanani. Ngale ukuthi ngande kakhulu engane zakwethu ke angikufakele video bese yazwela igqomelisha lisichazela bukhoma ngendaba yokuthenga ama-views. Nansi video. Nakufana nento YouTube nginobani manje 13 million. 13 million. Yabo njengamanje ngibheke 14 million ku YouTube. Lapha ku YouTube kunama option uyakwazi ukuboosta lapha ukuthi lo 14 million mhlambe ngushaye ngeviki ngo5 days sothi ngizoshaya lo 5 kuyavela lapha ukuthi upressa la ayavela ama options zonke yabo.